Ngemva kwehora leshumi nomuvo siyabonga kumafakazi osinikeze izindaba zehora leshumi nomuvo. Sikubingelele mlaleli wami mawukuthi usanda ukuvula nje wena wakho umsakazo ngalesi sikhathi ukhozi lolu olumaphiko lundizela kuzo zonke izindawo. Siyakubingelela igama lami nginguzanele wakambokazi. Uhlelo lwakho eshilo njalo ngesonto kusukela ngo9 kuyoshaya u12 kodwa njalo ziya zithi mangabe zithi 11 o'clock bese siyayijinga lento sesithi uhambo noNkulunkulu. Siyayisimemeke ihambeli zethu evela kwimikhakha ehlukile. Uyazi njengoba kuqala unyaka nje sitheke silande abantu abazokwazi ukuthi ke basivule umqondo sibone ukuthi ayibo iyenzeka impilo. Uyazi uyakwazi ukuphusha uhlanganise kwesinye isikhathi kudinga ukuthi wena usukume ufinqe uthi ngiyayifuna lento. Bathi how hungry are you? Bathi uyilambele kangakanani lento oyifunayo. Ngicabanga ukuthi le ngizokhuluma naye namhlanje uyisibonelo sokuthi into mangabe uyilambele ngempela ayikho into engama endleleni yakho yokuthi ukwazi ukuthi uyithole. Umfundisi ukuthi ucela ngibe unkosikazi wakhe kulomshado. Uma nginothisa uma ngihamba abazalwane bayehla. Uma esengibuyisa ngicela ukuthi ngokubuka kwami kunezinto ebekade zenzeka ngami, which means into yenziwa ukuthi uyena ozobutha abantu ukuthi beze ebandleni. Bengingakwazi ukuba nabangani. Ubengikhiyela ngisho endlini. Ngelinye ilanga ngalilahle ngempama. Impama yakhe yangidabula la embonjeni yangihudula uthamba uyangishaya. Masifike siphinde emagroundini afika ngithele ngawo petrol athele nemoto engilayitha ngomentshisi ngivuthe angidonse labantu abahlele emgaqweni ngesinda ngenxa yakhe nga-admit esibhedlela. Ufika umseshi angitshela ukuthi sivulile icala ngithi nje mina ngimbophi. Ngelinye ilanga kube nezwi lithi umuke walala la namhlanje uzofa. Ngabaleka ngamfica sehlele ekhaya elinde mina yonke into ebengiyenza engekho ubiyazi azi ngishigama ukuthi ubuhlangene nobani. Eshilo nozanele mbokazi nasonto ekseni 9 to 12 Ukhozi FM. Hambe bangilide kuye esikoleni ngamanye amalanga angibi nako. Sanibonani ninjani? Sesoliqala uhlelo lwethu. Siyabonga share bandla utshele nabanye basondele ngoba sifuna ukubakhuthaza bonke. Share. Khona nomunye ezolalela. Balekile ze stationery ezidingekayo isinyathelo esibasondeza eqedeni kwabo isikole. Ngakho uma uthenga ibig awuthenga ipen nje, uthenga ikusasa. Thenga ibig hisana ngebig ngokubambisana siqhakazisa ikusasa. Sanibonani emakhaya ezindabeni zangaleli hora ezezimakethe ezikhombisa ukuthi irandi lithanda ukuntengantenga. Kubonakala sengathi abaningi basazothi ukuma kancane ngemshado kuleli hlobo ngoba intengo yeziko. Uma lezi zindaba zikhuphulela ushukela ithi skip manje. Skip manje Sesingena kwezikhala kahle. Yisama udala silinde zimnandi kulonyaka. Downloada iMTN app njengamanje ungene kwezimnandi ngeMTN. Imbiko isiphakamiso imbono kanye nezethembiso okungenzeka sivele kule ngxoxo akuzona izokhozi FM nenhlangano yeSABC. Ukhozi FM luhamba phambili. uhambo noNkulunkulu kusukela ku11 kuya ku12. Sifikile ngempela insizwa la studio namhlanje sokhuluma naye njengoba ngishilo ngathi sithi uhambo noNkulunkulu. Sikhuluma ngoNkulunkulu ophilayo, sikhuluma ngoJesu Kristo osindisayo. Sithi uNkulunkulu akamlahlo wakho umuntu. Yilona lo muntu uthi uNkulunkulu uJehova ngakwazi usayihlulu esiswini sikama wakho. Namhlanje sikhuluma noSandyB. Sukaneni madoda. Amajovi. Uyadlala wena. SandyB insizwa le esizakhele olukhulu udumo. Uyazi ngifuna uqala lapho. Insizwa le esizakhele olukhulu udumo emazweni ngamazwe aphesheya. Umculi waseNingizimu Afrika, umculi waseThekwini owaduma ngale yaminyaka yama-90s. Waduma uSandyB kakhulu, wabuye wanyamalala esidi isikhathi kodwa simbona manje
egijima amazwe ngamazwe ngithi ngiyabheka SandyB ngibona uSandyB ngike ngathatha iflyer ebengiyibona igijima ko Facebook ngamangala le flyer eyanga 2023 kusukela ngoMarch mangabe ngiyibuka le flyer ibhala ukuthi World Ikwaito Tour kwaito utho lona ku creative indlela obhalwe ngayo mase kuthiwa ngoMarch 18 uzobe seGermany eCologne ngoMarch 24 uzobe seBelgium eLiege ngoMarch 25 uzobe seBrussels eBelgium ngoMarch 29 uzobe seFrance eParis ngoMarch inyanga eyodwa lengikhuluma ngayo bangcwele ngoMarch 29 uzobe seFrance eLille ngoApril 1 uzobe eLa Clusaz ngoApril 7 uzobe seBerlin ngoApril 21 uzobe seFinland ngoApril 21 uzobe seEstonia ngoJune ngawo njalo unyaka odlule useBelvin eEstonia uzobe phinda eParis ngo-October uzobe buyile eseThekwini aphinde ngo-October aye eNamibia kuthi ngoNovember aye eSwitzerland kuthi ngoDecember aye eNetherlands angazi balaleli noma niyayizwa yini lento lesi sithombe engizama ukunakhela sona ukuthi ubani lengimthulayo ngithula umculi wakaZulu Natal SandyB siyakubingelela siyajabula kakhulu ukuthi uthola ithuba lokuthi ukwazi ukuba nathi namhlanje ngibonge kakhulu sizanele lelithuba libaleke kakhulu kumina ngibonge futhi nabalaleli ukuthi babeke indlebe ngiyacabanga ukuthi kuningi abazokuthola abazokufunda masikhuluma nje ngijabule nje nokubona nje ukuthi ngibuka uKansas lapha yazi isithombe saKansas sizanele uyena umuntu wagcina nginikeza interview la causing 2 times athi mfana nami ngizokufaka umncane ngiyakubona impela iyaphusha dala ama 90s uphusha impela manje ngibuya ngawe and kubaleke kakhulu lokho kwenzeka namhlanje kuyingqophamlando nakumina SandyB ubani uSandyB igama eliphelele sazi uSandyB nje thina ubani lo SandyB uSandyB usandile ngiyangithi kodwa ke ngcono kwazi wena uSandyB ngoba uyona okhokha ama bills uSandyB umele usandile Bhengu okuyisibongo sami ke kodwa ke naso ke esingaphelele sokuthi masixoxa mhlambe kube khona la ngiveza khona okuthize kodwa ke ngazalelwe eHammersdale la engazalelwa khona kusami nomcebo Zikode ngasuka ngama late 80s mangabe kusuka lezimo lezi zaseHammersdale zodlame ngasuka nje futhi nakhona ngumuntu obuyayo ngitshela ukuthi hayi cha ikhaya lisekhona ngahamba nje no family friend se Chesterville kanti Chesterville la vese uma edabuka khona kodwa ke noma ke kwasehlala abanye abantu ke la edabuka khona kodwa ngahamba nje ngaleyo ndlela eHammersdale ngumuntu obuyayo usazobuyela ekhaya kanti ke sekukuphela kwekhaya sadukelana nabantu basekhaya ke noma ngaleyo mnyaka ke leyo isikhathi sodlame sadukelana ngithi for 2-3 years na ungazi ukuthi bashona pha manje ngiyazi kahle le ngoba nami ngaleso sikhathi ngangikandengezi zayibuya kulezi indawo yes so kwaba ukuthi ke ayishuthi naye uma mayihamba wayihamba ebheka ngoba washaya nje ekhaya lingonakele ingena kungekho lutho hayi kwakuthi nje umuntu uhamba ke usehamba kanjalo ke ekhaya kwaza ngoba namhlanje azange umuntu asaba nje nendawo eproper angayibiza ngekhaya ngoba neyakheka emva kweminyaka ke ethize kwagcina futhi sekwinto futhi ephelayo futhi ngokuthi ke izimo zomhlaba wahlala eChesterville ohlala kabani ngangithathwa ubhuti okwakuthiwa uGoto wayefunda eMpumalanga College ngalezo sikhathi enesibongo esrelated noBhengu ujali kushuthi nje ikhaya lakhe kwake ikhaya futhi lalinamandla kwezepolitiki kanqumalo kuRoad 1 eChesterville so ngahlala lapho nje ngokuthi umndeni wakhe wawusemlazi ubaba wakhe wayenesonto umfundisi emlazi so wayesele nje lapha ekhaya eChesterville nomunye ubhuti wakhe wathi ngoba kuyabheda la ayingcono vele uChesterville uthi ohlala kancane khona uzothola nesikole ufunde kahle nje so ngahamba ngaleyo ndlela yakhe kwakuthi ukuhlala lapho ke yabona ubuye uhamba ubuye ubona ngathi awusekho comfortable uyezwa mangabuthi kwesikhathi yabona udinga ukuthi usekhaya ngisemncane I'm 14 years old you know so nje that was the situation so ufika kanjani eSwazini eSwazini kwathi mangabe kubuya le family engikhuluma ngayo umali ukuthi ubaba wakho wayese
esebuya washona kahle kahle kwasafana umndeni ubuye ubuyele eChesterville. So ngahlala nje nakhona kancane futhi ngihleli kahle kwakumnandi kodwa futhi uyabona kodwa uyafila manje ukuthi akusikona ekhaya. Yes kodwa ngahle kwakumnandi nje ngingayibona inkinga kodwa ke ngaleso simo ke ngabona ukuthi nakho kuvela ithuba ukuthi ngeswazini nobhuti waseChesterville wayefundisa eMpumalanga province eFeni. Naye lo bhuti lo ngimazi ukuthi babefunda eMpumalanga college bayijwayele ukuvakashela ekhaya naye lo engangihlala kubo. So wangithatha ke nabanye ngisasila ko10 ngahamba nami kanjalo ngayohlala lapho ngibona ngithi ngikhululekile vese ayikho enye into engizoyenza anginalo vele ikhaya. So ngahamba ngaseswazini kodwa futhi nakhona mase ngithola afterwards kwawukuthi kwakune plan yokusikhipha vele kwi-country. Ngaleza inkhathi njengoba abantu abaningi babewela imncane nje baye kwezepolitiki. Ngayibamba late ke leyo ngayibamba late kodwa ngagcina sengifunda lapho ke ngase ushuthi ngaphakathi eSouth Africa. Angazi umuntu la ngiyofunda standard 9 akekho umuntu ongilethela imali angithembele kumuntu. So makuleyo indawo ke kufanele uhlakaniphe ngoba ngihamba nabanye abantu la abanamakhaya bathunyelwe imali emakhaya mina I don't have that support. So ngaqala ama group esikoleni kwesikhathi ngibamba ama subjects la ngibona ukuthi ngiyawazi ngama weekend la ko history ngibiza ingane lezo zona lezi ngifunda nazo. Uyifundisa ngikho ke so 5 imadlana ngiyifundisa esikoleni naseklasini ngabe umuntu owaziwayo nje ukuthi ngoba uthisha ababeshaya ngaleso sikhathi kuze ngivike induku mina ngiprepare ngicela uthisha ukuthi ngifuna ukumfundisela leyo subject. So ngalokho ngiyibambe lapho ke nje ngiyibambe lapho cameraman kwesinye isikhathi ushutha ngani uyithatha phi imali yecamera? Hey bakwethu ngoba phela imiphi leminyaka esikhuluma ngayo bangixolela abalalele mawuthi basekhona kodwa kunesikhathi la ngine camera khona sizanele enama film nje kuphela eshaya iflash. Manje musuthi masefala unika isithombe ngibambise ingane amahlamvu kwasizanele esikoleni ukuze ngithola i-deposit uTorrent phela uzothi isithombe eshile ngoba zazisho ithombe ngalezo ikhaya manje ufika uthi khokha kuqala i-deposit lo deposit inyalo $2 uyazi wena ukuthi ushaya iflash kuphela ngoba ithombe igezwa kude vele fanele uye ko Piet bawulinda noma 3 months kwakuba ile situation leyo kodwa i-understandable ukuthi ayicabandla shame uyayizamela lana kukhokha ama-rent la sizanele la uhlala khona ukhokha ama-rent kushuthi ke laphana awukhokhi upfront imali yakhona ukhokha uyangena uhlale bese ukhokha imadlana ezazincane futhi izingane zezikole R20 R25. Ay uyohlala mhlawumbe uma ube nenhlanhla ugcina usuyingane yakhona la ekhaya and noma mangabe ihlula u20 ebusuku ngemakuphela inyanga uyathutha uyabaleka uyakomunye umuzi ngoba ayikho into ozoyenza usekhambeni kubi. Kodwa ngibona mina ukuthi uqale lapho ukuthi ubone ukuthi isimo obhekana naso kufanele usukume wena ube namacebo yokuthi uzodlula kanjani la waqala ke manje ukuba i-entrepreneur waqala ukuba umuntu okwazi ukuzisebenza ngoba manje ubuka isimo ubone ukuthi la abantu badinga lokhu mina nake engingakwazi ukuthi ngikwenze ukuze ngithole imali wangahlala ubalise ngoba ikhaya likude usekuhambeni. Yebo ngoba mangikhumbula kahle nje ngaba nomngani okubo kwakunesitolo okunesitolo in fact antu wakho enesitolo komunye umuzi wathi hayi ngoba uhlaniphile ubuye eThekwini nginesitayela ke futhi ngine phem so kwakukuthi nje yona ezinye izinto engizodlisa ngazo lapho mangifika lapha yabona so umuntu othanda into ethe ukuphucuza yaseThekwini noma yaseGoli hayi uzozwana nami yabona ngisho mangabe kuthiwa kunentombi nje yasesikoleni kodwa ngangiyiphethe kahle kodwa makuthiwa kunentombi yasesikoleni kuba intombi mhlawumbe kunesitolo kubo yabona so manje sizoba umngani lapho kodwa nje ngangiyiphethe kahle impela ukuthi lo nyaka was a very important year kumina sizanele ngoba kuningi ngakufunda lapha ukuyimela ngaze ngaphiwa ngisho umuzi ngaphiwa umuzi ngashiya nje ngiphiwa umuzi kwathiwa ngoba uphathe kahle lo muzi lo ubuqashe kona saluse kusukupha wona ngoba
ubaba wala ekhaya asimazi ukuthi washonaphi lokho hamba 20 years ago. Nephem wawuyenza yini? Wawubenza yini abantu inwele? Sizanela ngathi uzoveza ezinye indaba. Isho wawubenza ngani ngoba nemali yokuthenga izinto ama products wawungena. Sahlangana nabafana baseGoli abanye ababesuke ngezimo zasemalokishini laba besuka khona bezofuna imfundo nabo ngakhona lapha. Khona la sahlanganisa nje impela khona amakhanda kwathiwa yazi ngoba bayayithanda iPhem la and iPhem ayijwayelekile thina baseGoli nathi abaseThekwini abafika nalento. Saqala sasizivula isaluni la bafethu ngoba indlala iyasishaya. Ayisalungisa iroom yomunye umfowethu safaka amapheshana lapha endongeni. Ayisathi siyaphema ke manje 10 rand ikhanda lomuntu. La sithini la sizane noma ama products awekho. Sasho ke singisiganga. Sathi nanga amafutha. Sathi asifaka amafutha la kwi contain cooking oil. Sifaka amanzi. Nicoba abantu basebenzela bese bethenga ama roll. So babefaka ama roll ke abantu bese kushawa ispray yakho ke kumuntu bese samtshelisa kalinde noma noma kalinde noma isonto. Okuhlekisayo ukuthi sasibabona ke abantu ke isonto lonke ke emgaqweni ke nama roll. Obangawaqaqa. Abamelanga baqaqa. Ngoba ninawo nani dry. So uzosho ukuthi 2000 awayazi iPhem amangele nje ukuthi ukhuluma ngani. So mayingaphuma ngayo iPhem hayi kusho ukuthi ubhedini wena. Nizothi uyena inkingi ibekuyena. Kodwa this is 1990. Angifuni ukusho ngoba manje ngangisemncane vese anyway. Ilungile asiphumeke weSandy. Ngifuna ngenxa yesikhathi ngoba isikhathi sethu somane siphele kanti uningi izinto engifuna ukuthi abalaleli bazazi ngawe. Ungena kanjani kwikwaito? Ikwaito ngisuka kwigospel. Yeah. Ngoba mangise Chesterville ngiyacula ngumuntu nje ngafika Chesterville ngawo umuntu futhi ovelayo owaziwayo ukuthi kuno babe ngiqamba babe ngibiza ngo hey baby nginamagama amaningi. Hey baby maningi nje kodwa ngangaziwa ngiyesikoleni ngafika nje ngaba umuntu owaziwayo kuma debate ngangimuhle kakhulu kuma debate. Kwisingisi ngangimuhle kakhulu ngangicreate amagama. Hayi cha ngisazokutshela nje ukuthi cha uyasibhala isingisi. Hayi uyasibhala ngifunde izinto ozibhalayo. Cha uyasibhala. Ngiyabonga. Angithi kukhona ukusikhuluma kukhona nokubhala kodwa khona okubhala lokhu okubonayo ukuthi cha lo muntu uphiwe ekubhaleni. Ngibonga. So Chesterville ngaba umuntu vele oyivezayo ngajoina ama group music like all living voices abaningi bazoyazi ama living voices ayidlala kakhulu kudala gospel. Ngajoina the young olives esikoleni ngiparticipate mhla sekuyisikhathi sokuvuma ngomlomo yebo iyakhona isikhathi so ngake umuntu oparticipate entweni eningi esikoleni ngi-electwa kuma SRC so nje ngoba ngisho nakoma debates ngumuntu owaziwayo ukuthi hayi kuleli side leli ngangibizwa ngoVictor le alinzima kakhulu ngoba ngangivele ngithi hayi ngizovele ngiqamba igama elisigaxa elingaka lizothi umuntu avela angazi ukuthi uzophendula thini mag debate so ngangumuntu ovele olapho so moving forward ngithe ngelinye ilanga ngihlele Durban City Hall ngihleli no brother uLeo umfundisi manje from iSarafina yesaduma impela nje kakhulu isahamba amazwe sihleli eCity Hall kubuka uMr Orlando Pirates uArthur Mafokate wayicula lapho ngalelo langa yaye organize self imabanga leyo event athi SandyB Junior ngase ngikuyibiza SandyB Junior ngoba kwakusanda mnandi Rayphaka Junior ungayenza lento ngathi hayi no problem angihlale phezukwayo so ngayenza ke kanti uNkulunkulu ungibusisa ngento entsha engakaza yenzeke kwiprovince ukuthi ngibe oqala ozo recorder acule ikwaito amele iprovince yonke ngoba yayintshe ikwaito iseGoli kuko hothebe ko Oskido all those guys ababe khona ngaleso sikhathi so ngathi yazi maybe uNkulunkulu futhi nakhona uthi la someone needs to lead the way ngoba lezi zinto zenzeke eGoli bengibiza ke eGoli ayi woza ngala siyabona impela uyahlanganisa ngithi mina eThekwini khona into efanele yenzeke eThekwini because akekho umuntu owenza lento wonke umuntu ufanele eGoli someone fanele kube uyena o leader indlela kuona wonke amaciko azoba khona kulandela leyo into so
ngathola leso sibusiso ngaba ukuqala kwaZulu Natal ukukhipha ialbum yeKwaito kodwa futhi ngaba independent ngalesikhathi abanye abakogoli bona banendlela ukuthi baye ku TV bavele ku TV mina ngiphusha ngala anginayo ibudget anginayo iTV anginayo iradio ngigayela ama record ngigayela ama CD kodwa mangithi ngiyabheka umsebenzi wami wamukelwa national ngendlela engayiboni anginayo ibudget awuphusha umuntu awunayo inkampani angina inkampani kodwa okwenzakalayo futhi ngaleso sikhathi ngicelwa manje yiwo ama companies lawa segoli ukuthi sicela usize usiphushise nathi emsebenzi yethu so engakuthi ama artists amaningi adumile aziwayo nje manje kwathi abizwa ngama legend abizwa ngama pioneers abaningi bebeletha izinto kumina la eThekwini ngisho kuthiwa ama poster ngisho kuthiwa ama flyer nani ngibaphushele zonke izinto zabo ukuthi babe right kodwa bengidinga kuphi eGoli ngithi mina eThekwini khona ilanga la izinto ezokwenzeka khona ngayiphusha lapho ngalanda ngisho Zex bantwini njobe win Grammy usuka as my dancer wayidansela mina engaka record ngabazamela ukuthi bacule baningi nje abantu engabasiza kusuka kudala iyiphi ingoma yakhe yaduma kanazo zonke eyokuqala kwawiwa amajovijovi lama jovijovi la phambili ngizwa khona nakhala namaphoyisa la ukhala isiren yona le ngoma sizanele ngathi ngiphuma e-studio ngikade ngicele uleko motion lo umsakazi ukuthi azongisiza ngibheke ngisuka e-studio sase point ngayi clubbing yathi idlala nje ukuqala kwabe ngoma yokuqala uDJ idlala uDJ Smiso ngalelo langa yadlala iqala nje amasareni kwasukuma wonke umuntu yazwa kwadinga ukuthi uDJ rewind okumangazayo ukuthi sizanele the very same hype eyenzeka ngaleso sikhathi iyona into eyenzeka emhlabeni wonke jikelele yonke indawo amazwe la ngihamba kuona la aba discover khona ma older music kwenzeka the same thing eyenzeka from usuku lokuqala ngidlala le yangoma eclubini kudansa wonke umuntu ngibanjwe emoyeni kuthiwa ngebhadi ke iindustry yethu inenkinga eziningi la ukuthi mangabe ufaka izinto zakho uthola ukuthi yabona nishana ngeyikhwephe ngabantu abeza nabo ngamandla abo uvela uthi mina okwami ngangifisa ukuthi umusic la iindustry wonke umuntu athole into yakhe athole wonke umuntu abe right ahlafune abe right abaphile bonke abantu babe right SandyB beke nje embaba uthini bakhokha abantu la bakhokha kunabantu abanemali kunabantu abathi ayilokya ngeke lo umuntu lo uyinkinga kunabantu abayicorrupte isystem ngalendlela ukuthi kune talent eliningi la eSouth Africa eli deserve ukubonwa umhlaba ngiyawuhamba umhlaba ngiyabona and umhlaba ufuna lento le esinayo kodwa uzothola ukuthi ivinjwa izimo ezikhona lamapolitika khona kwiindustry abantu abaqhuquzela ukuthi ukuzuvelele fanele unikeza abantu izinto ezithize bengifuna ukukubuza SandyB ngoba uthi ube omunye abahambe phambili kaZulu Natal nje waba uqala ngawo ukuthi arecord ikwaito yaduma kakhulu ikwaito othebe baduma kakhulu o Atamufukate omdu ucabanga ukuthi wena wathola udumo olufana nolwabo uma ngingabanga njalo ucabanga ukuthi yini eyenza lokho yilama politics okhuluma ngawo iziphi ihibe mhlambe owasithola okokuqala nje ake ngicacise ukuthi sizanele yonke into inesikhathi sayo angibonge ukuthi mhlambe kwenzeka ngalendlela okwenzeka ngayo ngoba umhlaba mangabe udiscover umsebenzi kaSandyB bebefuna wona vele lo music lo ongakho ongawugcwele yonke indawo ongatholakala mawuthi umculo uyovela kunjalo ku TV otrendayo nani kune market enkulu emhlabeni abathi sifuna lo independent onomlando babheka umlando babheka iquality of umsebenzi wakho bathi umsebenzi wakho u2020 bani manje kodwa into yakho ngathi yintsha and ungathi sinesele lapho ngoba sizoyena ukuthi ufike kanjani nje ubusugijima phesheya zonke insuku engathi uyala isiphingo kodwa ngifuna ukuthi emculweni yiziphi ingqinamba ozibonile yiziphi izinto eziyinkinga wena ozibone personal kodwa futhi nje in general okubonile ukuthi mhlambe yinkinga ezibhekana nabaculi abaningi abagcina bengafikanga la kufanele bafike khona
Sizane ake ngibuyele futhi kule party yokuthi bengakayisho kahle ukuthi ngike ngaqala ngithema ngibona isimo ukuthi sonke vele segoli ngisho ngabe kuthiwa sifuna ukugaya ama CD nama tape ngaqala leyo business ngo 2003 yakhumbula lapha ngasemibili yes ikuphi la go Clark Road kodwa ngangiqale la edrobheni ngiqale futhi zonke lezi zinto ngiqala ngebudget engekho ngabona imali ngade ngiyeke ukusebenza ngo 2003 ngathi ngiyobheka ku account ngathola u8000 owuhlalele nje ngawuthatha lo 8000 ngayovula ibusiness ngine vision ugaya ama CD wonke umuntu wayegaya ama CD kwakungekho lutho sizanele ngabheka nje office elibizayo ngathatha yonke imali ngathi fu laphana ngaqala leyo business so bonke abantu bagcina beza kumina into engiyirealizile engiyibonile la sizanele one ile party le ngiyishilo ukuthi abantu abaningi bafike bavimbeke phambili la kufanele basubmit khona umusic mina nje personally into ebhlungu ukuthi we work sisebenze bona labantu asibasizayo usuthathe wambeka kwi level akabe sakhuluma ngawe la abathola khona usizo ukuthi hayibo nange omunye osisizayo laphana odinga usizo mina ngise umuntu osizanele obe nesiphiwo sokucela nginesiphiwo sokuzama ngiyenze into ize yenzeke yabona so kunaleyo into uthola ukuthi kunabantu esibakhile abadlule kuma resources esiwa createile angaxhasiyo na uhulumeni angaze ngixhaswe uhulumeni angiyazi imali yahulumeni nokuthi njani angiyazi imali yesponsor nanokuthi njani selongazali kodwa siyakwazi ukcreate ama resources amakhulu asiza wonke abaculi akekho umculo ongafikanga laphana kumina kodwa ngibacobelele nolwazi olunzima ulwazi oluzobenza ukuthi babe right kodwa phambili kunabantu abazothi ayi uSandyB ayi uba yena lo yasimazi mangabe sakhulunywa ukuthi umuntu mesethola ungena wavulele kumnyango akabe sebakhuluma kahle hayi abakhulumi bambalo bazokhuluma abanye nje ngiyengibona ukuthi abanye babegaya ama CD umuntu akhombe egoli ngoba uvalela omunye umculi ukuthi angezi kuleya business ngoba uzoba right lo mculi usho ukuthi umuntu obuzayo ukuthi wakayephi ama CD akhombe egoli wakaye kuSandyB athi hayi egoli kude kahle yebo bathi ngoba manje wenzela ukuthi ningabi baningi enizophumelela kule nto so ama challenges maningi bese kuba ukuthi kwesisikhathi udinga imali sizanele ukuthi ubasize bonke labantu aba desperate abadinga usizo bonayo ukuthi labantu ngabathatha ubabeke kwizinga lomhlaba kodwa ufika kanjani lapho ngoba phambili sekwaziwa laba abavela ku TV umuntu uvela ku TV ayena usuperstar la South Africa bonke laba abanye nje abanakiwe oSandyB nje thina saziwa phesheya zinkuzimalanga za phesheya ngoba la eSouth Africa asibona abantu beTV ngifuna sibuye size lapho SandyB ngoba abantu abaningi abacula abaningi banephupho lokuthi inkosi yami uma nje ngingaphuma ngelinye ilanga nami ke ngizibone eNew York nangu SandyB ngithe mangiqala lolu hlelo ngabafundela ukuthi angikaze ngibone umuntu mina ngenyanga ezu6 oye Switzerland aye Netherlands aye America aye UK aye kuphi usuku nosuku seFrance useBrussels useGermany ungathi ikini ungathi uhamba umlazi nomashu neClermont isimanga leso ufike kanjani lapha yana SandyB waduma kangaka phesheya wenze lento yokuthi ikwaito iyaphila manje einkundleni zokuxhumana digitally isimangaliso lesi ngibona mangabe ngingena ngikubheka ngikubona udlala namaband amakhulu abelungu emazweni engawacabangi eindaweni oBrussels nobani sifuna usicacisela ukuthi ufike kanjani lapho ngoba baningi abafisayo ukuthi nabo ngelinye ilanga bafike lapho ake ngithi nje sisizanele ukubekezela ukunderstanda futhi ukuthi akudingi ukuthi udlove uphushe ube nomona ushaya abantu ngezikhwephe ukuze ufike endaweni wonke umuntu uNkulunkulu umbekele isikhathi sakhe sokuthi aphumelele afike la efisa ukuthi aye khona angijahanga mina sisizanele angijahanga udumo angijahanga ukutrenda ukuthi ukuze kudume fanele utrende kanjani ngihambe nje ngepace yami ngabona ukuthi abantu nginalento ukuthi abantu abaningi mabeqoqene endaweni eyodwa kusho ukuthi kunento benkulu futhi evulekile ngale eceleni awubheka ukuthi kwenzakalani la yabona uhambe ngalo line balekile lento kade uyisho manje awuyiphindi
abantu mabeqoqene endaweni eyodwa bonke bejahana endaweni eyodwa kuthiwa hey sonke zinojunga la kunenye into benkulu esuke ivulelekile ngale celeni okufanele nje uvele uthi ake ngibone ukuthi kwenzakalani la and ngeke siphumelele ndawonye kanye sisizanele mangabe kunemoto ekovertakeile iFerrari wena ukade uhamba ngethez yakho ngenza leyo Ferrari iyome robotini iFerrari ivinjwe itruck ehambela kancane ngaphambili ihamba ithezi izi kube yona ifika kuqala phambili or ingcine nahambisana or iFerrari idlule kanti iyeweni uthi uyayijaha wena kanti niyeweni nayo so wonke umuntu unesikhathi sakhe la ufuna ukuya khona uzogcina ufikile ngendlela yakho so ngifika laphana because they discovered music wami angizange ngiphushe kwakhulumela abelungu nami ngathuka ngo2015 ngibona ku internet abelungu bapheshe ngabazi ukukhulunywa ngomusic wase South Africa umlando wemusic wase South Africa uthi usukapi ikwaito isukapho public music basukapi nani bekhuluma ukuthi eThekwini kwaZulu Natal kwakhona uSandyB isitali saSandyB besihamba kanje bakhuluma nje bakhuluma ngaphezulu komusic wami and bekhuluma ukuthi ngangi independent ngayiphusha angisizwanga umuntu ngoba bayawulandela umlando into abantu South Africa abangayazi ukuthi kunabantu abawulandelayo kakhulu umlando umusic wase South Africa bawazi ngaphezulu kwethu so ngenhlanhla uNkulunkulu wavele wakhombisa laba ngangena ingcingo left and right ngathola icall yase Canada ukuthi hayibo sacela ukuthi sigaye kabusha le record lakho njoba linjalo njoba linjalo nje hayi kusamanje yazi abalaleli bazongagijima bayobheka ku internet lengoma le ethi amajovijovi kaSandyB saligaya ke ngadiscover ukuthi njoba ngibhizi la ngigayela abantu ama CD yonke leminyaka nama cassette nani kune market enkulu worldwide yama record nje lawa akudala esingasawafuni thina iwona sebenza kakhulu ke kune market ejule kakhulu inkulu ngayidiscover lapha ukuthi agayo kabusha ke kwaphela inyanga istock esasigayiwe saba sold out umhlaba wonke ke manje sama record aba sold out kungena ama call left and right yabona nje ngathola ukuthi ngempela mangifika noma sengifika kulamazwe lawa ingenge encane ekhulayo abantu abano 2019 bathi sihlezi siyawulandela umsebenzi wakho sifunda ngawe endaweni eziningi ejule kakhulu we legend usebenze kakhulu we inspiration kubona bonke abantu nathina la kulamazwe lapha akhona la phesheya yabona so now umusic wami ke uexposeka kanjalo ke emhlabeni nakho sengithola ke ama bookings kodwa ukuze ufike ke futhi nalapho kulama countries esizanele i-challenge ukuthi omunye umuntu uyethi hey awusifake nathi baye bashoke emakhoneni ke nalabo abadumile abangaveli obala ukuthi awusiyabona bathi ay awusifake nathi ngithi mina inkinga la people abadiscoveryo umusic wakho awubahlohli ngenkani ngihamba lo line ukubagcwalisa ama venues ngishaya ama venues sold out ngimangele ngibuka ku internet sibona indawo ocula kuzona ko France ugcwele phama abajuxuza belungu uyacula uwedwa wena SandyB ushaye hour lonke kodwa uzothi uyabizwa eThekwini la uzalwa khona abantu bathi ubani uSandyB yes nakhona sizanele ngithi kube mhlambe kwaba khona ukuthi ngizoba umuntu obhizi uNkulunkulu mayekubekele nje ukuthi igreatness yakho eyomhlaba kuzoba kanjalo kuzokwenzakala indlela ekwenzeka kanjalo ukuthi ayi ubone ngathi wena uyavalelwa ubone ngathi kunabantu abangakunikeza amathuba ubone ngathi urecognize kanti uzofanele urecognize umhlaba uNkulunkulu into akubekele yona yileyona so abanye baye bacele nje bangisho bayicela ngiyayisukela mina lasesizanele ngisuke sebenzisa yona le hustle yakudala sasuka segoli soshiya ama demo nani kodwa mawubiziwe phesheya bazothi ay ngeke sikwazi ukukususa kuleyo country masufikile no problem ithiwa yakho iyanwebeka ke lapho ke inwebeke kodwa uyazisusa la usuka ngama expenses akho kuneyinsuku sizanele la othola ukuthi awusebenzi khona mangawuthi iperformance yakho inamhlanje enye next week lezo insuku lezo in between uwe okufanele uyibonele ukuthi wenza kanjani uhlanganisa uphila kanjani kuyabiza futhi phesheya kuyabiza sizanele phesheya kune language issue kwezinye indawo la uzothola ukuthi isingisi asivuka abelungu abaningi abaphesheya abasazi isingisi nje enhlobo so ingakho ngiya lapha nami ngine confidence ukuthi ngizocula lento engiyifisayo ngoba vese bafuna ukuzwa yona noba bengayizwa ukuthi thini ufika ucela isizulu sakho nje ngicela isizulu sami ngaphandle kwezinye sengicollaborate nazo sengize nama collaboration ngaqala ne genre entsha kuthiwa iBink music yini iBink music it's a genre engithe
Bink mangihlanganisa ama element ikwaito nalama collaboration engwenza nabo producer engihlangana nabo phesheya akuphume into enalento yasekhaya ngoba basithanda kakhulu istyle sami bese si create a new genre sithi pink music so worldwide mhlabeni wonke nje jikelele si promote nje manje si promote leo genre nama element elento yala ekhaya imake Sandy ngifuna ukwazi mina mangabe ngimemezela la njengoba kade ngisho ngithi akekho umuntu engeke ngambona enza amathoza mangaka ngaphandle ko Black Mambazo nobani engeke ngibabona beshala amathoza o 6 months uhambe lamazwe amaningi kangaka o Germany o France o Belgium o Estonia o Netherlands o Switzerland iyenza ke imali impembu ngizothini sizanele imali iyenzeka imali kodwa mawuyitho oyizikhokhele wena ukuthi kulezi insuku ongasebenzi ngazo ngoba bazokuhlalisa la ubhukhwe khona ihotela noma yabona into abantu abangayazi kulamazwe la ngaphandle kunabantu abanobuntu ngisho abethiwa uba uhlanga luni bangakuhlalisa nje kwakho uhlaliswa umlungu ongamazi nje okuhlangane nawe athi kunokuthi uhlale ehotela ne room free uzohlala khona kunobuntu so imali ke iyasebenza mangabuthi awuyigadile ungabuya ungaphethe luso ngoba kuyabiza pheshe yabona le South Africa sinezwe lihle kufanele ngabe siyanakekela silenze libe clean sibambisane siye ukumonelana liphephe lisidonsa wonke ama tourist ngoba siyaluza futhi nakulama tourist ama artists amaningi awasayithola imisebenzi la sizanele ngoba abanye bebonakala eBeach umuntu egida ingoma abonwe i-tourist nje mhlambe ebelidlula lithande lento ngaleso sikhathi yingakho uma ufika pheshe ufica inqwaba akusimiyena uSandyB kuphela kodwa maningi ama artists anga recognize la eSouth Africa angadumile South Africa adumenza imanga pheshe kunabanye nje ngabakhumbula ukuthi BCUC mangabe ucheck ischedule sabo abasegoli babhizi unyaka uzwe phela kunabafana abayithekwini abenza igome kuthiwa ipheli muncazi ngisanda kubabona nabo siyaxoxa nabo ke ngoba sibambula ino owodwa so kunabantu abangadumile and sinetha imake Sandy ngamanye amazwi ngifuna sikhulume nomlaleli osekhaya othi kade ngangizama ngaze ngithola ama inbox amangaki weSandy abantu abathi nayi ingoma yami ngine demo kade ngangizama ukucula ayakulunga bangivulela amathuba abangimemi kuma gigs abantu wena uthi kubona hayibo akuhlalwa phansi lokubalisa awuhlalanga wena wabalisa wathi buka abanye baphuma kuma TV njalo mina eSouth Africa ngibu front page kodwa unyakazile namhlanje ngifunda ngawe ngoba ngithema ngenze research ngathola amaphepha phesheya ebhala ngoSandyB ahungconywa kanje bathi ngine story nje esiba abasithandayo and mase ngisebenza ke futhi sizanele nginenhlanhla ukuthi yonke lamathuba lawo angithole vele ngikwi-shape right ngisesimene esi-right ngikwi-industry noma okuningi ngikwenza behind the scene isikhathi vele phela bengibuye ngiculana no R&B kuma-corporate ngi-flexible ngicula yonke into mina kahle sizanele ne-gospel nge-right kodwa ke lokhu engikwenza kulawa amanye amazwe ngikwenza ngekuli confidence because bayahlonipha yes and abantu abaningi bayathenga ama record ami kakhulu phesheya and futhi ngenza sure ukuthi ngihlezi ngishape right ngiyajima angiyimoshi into engekho engabalekile uthola sengideka utshwala kumabhanga njalo ngihlezi ngicabangela ukuthi isenti nesenti ifanele ngilisavele ukuthi in case kuqhamuka i-opportunity edinga imali le kufanele kube float yami because yeah ngenza kanje so basically nje ngingasho ukuthi iyangithola ngishape right ngenza sure ukuthi mangabe ngiperforma phesheya isikhathi esiningi mase abantu babheke nje mhlambe bebheke na ku YouTube ama shows aSandyB akwenzeki iphele befuna more ngisoke sengicula ingoma ezu13 angimayimi futhi angicula phezulu kwengoma ngicula live ngishayisa ipantsula ongakazi usibone ngijabula abantu baphesheya ngake create neyami imdanso lapha ngithi ngakha uSandyB
into abayibamba kuSandyB ngoba uye abamaziyo ngaphandle uthi uyaphuma emva kwesho kunabantu kune queue abantu abangakwazanga ukungena kwi event but hey we missed it we have your record abanye bafike ne record bacela uzosign ngithi kanjani abelungu baphesheya ko Netherlands ngithi kanjani Sandy siyabuya sinikeza abalaleli ithuba bafisa ukukhuluma nawe 071 613 kanti ke ngi-live ku Facebook wami Zanele Mbokazi ungangena ukwazi ukumbona uSandyB makuphela la ngizoyiposta nale ngoma yakhe amajovi nokunye nje ngifuna ukufunde mawukuthi ufuna ukubona ukuthi yini ngibabaza kangaka ukuthi lensizwa iyaduma kangaka phesheya uzositshela umanqoba uma ngabe sesiready sikwazi ukuthola abalaleli bethu izinto abafisa ukuzisho kuSandyB siyabuya emva kwalaba sidayise bese siyaqhubeka Amaphenezi ngayiphezulu ngenani engabe eqolo kulesikhathi sokubuyela esikoleni thola asohlwini olusha lweMarlin anomuza ukubhala oshibilika kamnandi nentokomalo iMarlin Enjoyment Ultra Glide kanye neTrigel amapeni anoketshezilo ink weVisco ekunikeza ubushelelezi obuphambili ngesikhathi ubhala anesakhiwo se-economic eliwenza abambeke kangcono ukuze ubhale ngokukhazimulayo ngaso sonke isikhathi atholakala kuzo zonke izitolo eziphambili eduzane nawe Brain Power helping you buy better. Boxa intandokazi yakho yesitolo kulethela amanani phansi zonke insuku njenge drop medium cream mask 2 kg amabili ngo50 ama-Freedom Stationery A4 2 kwaye counter book amahlanu ngo75 ngomtshela musureti alright I know kubeka nokukhuluma kanti ke siyaqhubeka nohlelo lethu la sithi khona uhambo noNkulunkulu imzuzu ishumi nomuva ngaphambi kwehora le-12 uhlelo nami nginguzanele wakambokazi la sithi khona uhambo noNkulunkulu uSandyB esihleli naye namhlanje usandile owakabhengo isibongo weSandy akwazi kodwa ukuthi kuhle konke phesheya ama challenges kufanele khona awukwazi ukuhlala phesheya ngisho nje ukuhamba ukutravela ususuka kwelinyizwe uya kwelinyizwe kufanele ube umuntu onjani ukuzimisela kwakho ukuba professional kwakho okufanele uzimisele nala emqondweni ngoba zinkulu lezi stage oyitholayo umuntu omculi nje kufanele azimisele kanjani ukuze akwazi kuyimela lento neflag la South Africa uhlalo liphakamise njalo oqala fanele sazi ukuthi iSouth Africa yizwe elihle elithandekayo kubantu abaningi bangaphandle so sinethuba lokuthi sikwazi ukuthi okuhle futhi abakwaziyo ngathi kube ikona futhi esikubeka phambili uma besiphumile kodwa futhi wena as umuntu kufanele kube umuntu ovulile umqondo ukwazi ukuthi uphilisane nalo lonke uhlobo lomuntu ukwazi ukuphilisana nalo lonke uhlobo lomuntu ungathi lo unje lo unje umqondo fa uhlezi uvulile futhi fanele uwazi ukuthi kwamanye amazwe kunenkinga ye-language kunenkinga yolimi uzothola ukuthi mangabe ufika kwenye ilinye izwe kuningi ulimi lwakhona oluthize uzothola ukuthi mangabe uhlangana nabantu abathize ufuna usizo noma ufuna i-direction nani awuthola ukuthi i-communication iyalahleka kodwa futhi kuhlezi kukhona abantu abafisayo ukukusiza phesheya ke ezinye izinto afanele abantu bazazi akukho ukuthi uma ufika phesheya uzofika phesheya ube yi-startup news nje uhambe ngamalimozini nani lezinto abantu abayibona ku TV fanele ube nawo umqondo nje ukuthi cha kuyashizilwa la ngegama lasemgaqweni kuyashizilwa ngoba lezi zinto zenziwa ngisho ngama superstar uhamba ngestimela uhambe ngetekisi uhambe ngebhasi uhambe ngayonke inhlobo ye transport le esuke ikhona akukho ukuthi uzotatamisa nomqondo ke futhi fanele usheshe nje ngoba ungavela uduke nje ungathatha istimela ukanti usosokufaka kwelinye izwe ongayikulona so kumele kodwa ube umuntu onomqondo ovulile novule inhliziyo nokucabanga nje ukuthi ke into izele la ile fanele uhloniphe nemithetho yakho and ukuhlonipha imithetho kwelinye izwe uqala ngokuthi uhloniphe imithetho yezwe lakho mangalahla udoti noma ikuphi emgaqweni ungahamba uchama nje noma ikuphi la uthi uchama khona emgaqweni ungenzi izinto eziphambene ngoba kwelinye izwe lapha kunemithetho yakho ungaboshelwa nje encane ongayihloniphi ngasekhaya ufike uboshwe ngibone kuse stage nabanye abaculi abakhulu njengoba ngisho ngithi sibonile ukuthi usukwazi ukuhlanganyela namabhendi amakhulu emazweni ahlukile ngeke ngakubona kodwa use stage nentizwa uFreddie Jackson ufike kanjani lapha yaSandy yesibindi
Isibindi uFreddy Jackson ngamthanda kakhulu ngiseyingane omunye nje wabaculi ngangimlingisela ngisho ngivalele ekamereni bona Rock With Me Tonight nani kodwa ke kuthe bengibuya nje phesheya isikhashana nje njoba bela ngisazobuyela emuva ngathola message ukuthi engathi kushoda uMC ICC ngathi hawu ICC madoda ngoba lento kade yahlelwa kufanele ngabe yonke izinto zihlelekile khona bathi ungakwazi ukuthi ube MC ngathi mina angazi mina ngenza ukuthi ube MC kodwa ngoba ngihlezi ngimenyezwa ngihlezi ngiphambi kwabantu kwehlwele ngingaba nakuba ngegama lesilungu kuba creative ngavele ngavumela phezulu ngathi hayi le ngizoyenza ngashona esibukweni ngaqoka ngayibuka ngathi yabona la ngiye ICC phakathi lapha afika ICC kanti vese ke bekunama technical problems ngaleso sikhathi before ukuqala ishow ayingayibamba impela sizanele ayingayibamba ngayibamba ngiyacula la ngikubone izithombeni nakuma video manje lapha yebo ayikuthe uFreddy Jackson ecula phakathi nje mina bengazi bese le nto bese ngayiplananga kahle no Freddie Jackson makhulu ngiqiniso nje limsulwa wangibiza ngiseceleni ngiyimele nje la ucela come ngathi ay mhlawumbe ubiza omunye ngathi yeah wena ecula Rock With Me Tonight Rock With Me Tonight for all time kwabuyithintele ngigqoke the part kade vele ngangicula lengoma ngiimitator wavuka umfutho kaFreddie Jackson akade sevele bandla sheme sekhathalele awu sacula kwagcwala umhlaba wonke ukuthi SandyB no Freddie Jackson siyazana nje namhlanje no Freddie Jackson siyimpilo abalalela ngasikhona sizabathola uyi example uyisibonelo sokuthi ukuphusha nokungahlali uthi ngizofela la mina ngoba nakho khona banganginiki ithuba yebo ngimeka kuphela South Africa sekwacula no Freddie Jackson. I'm not a South Africa as a whole. Asacula no Freddie Jackson. Ngoqala wacula ikwaito eKZN. Ngoqala wenza inkampani yama CD ngayisusa phansi ibudget ingekho for many years ingaxhasiwe kwasizakala bonke abaculi ngabacabanga eSouth Africa abadumile bebephelela lapha ngibasiza ngayo yonke information. Freddie Jackson mina oqala ngenze ingoma no Royce Murphy. I'm producing ngoma bang Royce Murphy Udume ngoma bring it back sing it back yes ngingoma no Royce Murphy make us start to no Sherry Stage no Elton John no Janet Jackson o bani kanti futhi ngiyakhumbula kudala wake wathola enye inkampani enkulu nje ngengisho ngegama waba yiambassador yayo le nkampani yayikade ine ambassador kuphela emhlabeni kwaku LL Cool J wena wayithola waba iambassador yala eSouth Africa ngizwa isho ukuthi ngoqala eSouth Africa ugqoka isigqoko sekuthiwa iKangol kwathiwa yayibhalwe kanje incwadi ngesilungu ithi ibhalwe you're the we've just sponsored LL Cool J. You're the first one in Africa to wear the brand. Ibhalwe kanjalo kodwa phela kade ngiyacabanga. Ababili nje abalaleli SandyB sizukuthi bathini bona. Yep. Ngibonga lakhe sembongela ukuthi aphumelele imvelo ngoba ebekezele impela aqathala kanzima. Sibonga nje singabacula abafufusayo nje ukuthi aqinise idolo ukuthi into nesikhathi sakhe adinga ukuthi ubekezele ungarelax lokho kusho kweqiniso impela nje ukuthi ngoba ipolitiki ikhona emculweni kodwa kufanele ungahlali phansi siyabonga nje kakhulu ngamazwi akho Inkosi imbusise ngaze inspired by SandyB angifuni uqamba manje ngiyaqala nokuzwa nangaye ngidwalapha kwaNongoma neNosuthu ngiyaqala ukuzwa ngaye kodwa sengivele ngaba inspired ngendlela axoxa ngayo uhambo lwakhe yazi namhlanje uhambo lukhulu but uyafunda izinto eziningi kunye engitholayo lana nje kuye le ndaba yokuthi kanti kunabantu ku-industry abakwazi ukukhipha imali zabo ngenxa yokuthi bafuna ukuvalela somebody abambona ukuthi is more powerful than bona bafethu kunzima emhlabeni kodwa ke siyabonga SandyB ukuthi uyaphumelela uphakamisa neflag laseNingizimu Afrika phesheya siyakuhalalisela kakhulu igama ngobekwa ndlela ngwaNongoma oSuthu sanibonani mamzanele nesihambeli sakho khona lapha estudio ngosiyami lokhulumayo usibongile zikalala endaweni yasoFrunplay esibiza ngosiyami ngaze ngasithanda isihambeli sakho lapho
kunini ngangiqale ngizama ngendaba yomculo ngake ngacula ngisho emadadeni ngithi ngiyazama yey kwafelela ngokungazi ukuthi kumele wenzeni Nkosiyami ngiyambongisa ngithi akaqhubekele phambili hayi ngathi ungaqhubeka njalo webhuti siyayiza umsebenzi yakho mihle kakhulu futhi usimele siyiningizimu Afrika le usenza siqhenye nathi ukuthi nathi sikhona siyabonga nje futhi usiyalo uJojo ungakampanza ekhaya kusolunda emahlabathini siyabonga futhi ilapha ozweleni esigodini sasozweleni Sandy abantu abaningi bathi bayabonga kodwa uyabona ukuthi baleke kanjani ukuthi ukuphinde uyenze lento yokufundisa abantu uma ngikumema nje ngelinye ilanga ngithi ngisho abethuka ku Facebook sikhulume nabantu abafisa ukunderstanda le ndima yomculo uyokwenza yini ngenxa yesikhathi ngifuna usalo sobatshela nokuthi bakuthola kanjani uma befisa ukukhuluma nawe uba befisa nokukubhuka emculweni yabo ngoba uyayishaya ikwaito uyasishaya isipantula kanti futhi ne R&B hayi uyayishaya bandla bakuthola kanjani ngibonge kwabathumele imiyalezo kakhulu kancane nje ngithi fahla yazi abantu abaningi bavaleleke amathuba kudala basenento eziphatheke kunoba babemizi kunomama bemizi abangazi ukuthi baphethe into egolide emhlabeni wonke jikelele ngoba isimo eSouth Africa sihambisana nokuthi yini into trendayo ngaleso sikhathi kodwa abantu abaningi eSouth Africa baphethe umusic omhlaba ngisho ngabethiwa sebebadala kangakanani umculo awuboli ayikho nje futhi into eyobavimba ukuthi baphinde baphumelele empilweni zabo awukhuli la emculweni akukuthiwa usumdala hayi ayishiya manje yeyishiya ukucula matsacula nje uStevie Wonder noma OJ's nobani lokho ibambile kodwa ke mangabe kukhona okushodile ngoba phela isikhathi sincane la ekhaya noma bese siningi kodwa ke sincane kuningi singakhuluma ngiyathi bangathinta inamba ethi 078 58 77 05 4 uNandi abazomthola lapho kuyena owamukela ama message WhatsApp weqwabe works okuyena ongilekelele izinto mase ziningi sezingixakile ikhona enye indawo mhlambe noma uFacebook noma email noma yikuphi ongabanikeza kona ku Facebook uSandyB ubhala ngo SandyB noma singaya ku Instagram SandyB World world lo mhlaba SandyB World ku Facebook SandyB nje ongena lutho SandyB bese kuba khona uSandyB World ku Instagram kodwa mangabe kuthi wo WhatsApp nezinamba nani mabe thinta nje uNandi kule number le bazobe sesixhumaneke kakhulu ama shows ngikhona ama workshop ngikhona kodwa la kunemali khona futhi ngiright ngiyafuna khona ngizothola imali yaphesheya asihamba shonini langa SandyB siyabonga kakhulu uphindela nini phesheya ngizophindela nje ku maduze nje akusekude ngoba kunethoya kulonyaka as usual siyabonga kakhulu bangithi uSandyB la esikhuluma naye gama lami nginguzanele wakambokazi uJehova abe nani uhlelo lethu kade luthi eshilo uhambo noNkulunkulu siyabonga kakhulu uJehova abe nani anigcine anivikele kuze kube ngokuzayo msale kamnandi khona kunzebo senizohlala